Sithi asikuvotelanga, ngisho ngabe ukhuluma into eyiqiniso kanjani, sohlezi sithi uyabheda. Ngeke size sivume ukuthi phela usu-appointiwe ukuthi siphathe, sicela usenzele lokhu nalokhu. Wena uma uthi usho leyo nto, vele sizoyigxeka ngoba isho umuntu esingamvotelanga, esithi asimfuni. Angazi ukuthi yini ezosisiza masihlukene, ngoba abantu abamhlophe bami ngenhla ukuthi mabeke babona umuntu ongathi ulandelwa abantu, bamfaka imali ukuthi akavule iqembu lakhe kuze kuhlakazeke thina abantu. Yini angakhula amaqembu avulwa abelungu, kukhule avulwa abantu abamnyama kuphela? Mfowethu, nasi isimo lapha eSoweto. Owakho umbono, ngiyazi ukuthi ayikuthinti kakhulu. Ingane yomuntu bayishisele emotweni, bayishisa yakhala yaze yathula. Luvela phunyo olungaka kubantu, abantu base South Africa bonke laba benze lolwalunya. Ithini isimo masinje? Ngike ngayibona izolo ntambama leyo nto ipost omnye umfana, ngambuza nje, washo ukuthi hayi, into uma ukhuluma ngale kuthiwa yenzeke, angazi noma Maboneng e-mall, Mabhonya Mall ekoGoli, enjalo. Yonke. Imbi leyanto, lento eyenzakalayo, ngoba isikhombisile ukuthi futhi vele ngeke sisakwazi ukubekezelelana singabantu. Ubuhlungu ke kunakho konke, imboni ilwa nabantu bama Uber umhlaba wonke, kwi South Africa yonke, not lapha esekunalesigameko kuphela. Nala eThekwini zikhona lezo nkinga. Namanje into engayisho ekuqaleni, o Uber bayifikelanga, bafika nathi thina abantu bemboni. Sesihlulekile ke manje ukuba controller, sesihlulekile ukuthi sincozisane nabo, ngoba phela ithini esawuvumayo ukuthi akube khona uUber. Manje sesibone ngathi abantu laba bahamba ngo-Uber bathatha umsebenzi wethu. Abawuthathile umsebenzi wethu abantu bama-Uber, banikwa yithina. Sithi siyitshela ukuthi sizothola imali esheshayo, siyitshela ukuthi siqeda lento yama meter tax, kanti sizoyi extend ukuthi ama meter tax awabe ngaphezulu kwayo yonke into ekhona. Leyo nto vele ikutshela ukuthini? Asihlangene singabantu, ngoba mhlambe kungcono kube, ngoba phela ama Uber akhona khona, ngeke asashona ndawo la eSouth Africa. Uyathanda uthanda, akuwona Uber, sekunamagama amaningi ahlukahlukene, ama apps nje afika ayasetshenziswayo. Yini singahlali nabo phansi abantu bama Uber singabantu bemboni ukuthi cha, nansi imithetho ekufuna nisebenze ngayo? Mhlambe uright ukuthi singakubona ulayishe mhlambe abantu ababili, not ukuthi kugcine sekuba nabantu mhlambe kuthiwa bawu7 kwi7 seat, ngoba lokho sekukhomba ukuthini? Usuyalayisha, usuyarenka nawe, usuhamba nje nabantu. Kube ne-agreement nabo, bangashayeki kakhulu, nathi thina esinamakhumbi singashayeki kakhulu, sihlangabezane ngokubonisana. Makukhona lekufuna kuvunyelwane khona ngezitafu, kuvunyelwane ngezitafu ukuthi cha, kulungile, asibe nazo izitafu ezithathwa amakhumbi, asibe nazo izitafu ezithathwa ama 7 seat ngendlela ehlelekile. Kodwa le hayi mfowethu, kusazobhubha umhlaba la, ngoba ekugcineni kwakho konke, uyabona namhlanje ngibone ngathi kushiswe iQuantum. Kusho ukuthi uyabona lapho sekulwani ke manje, sekuyimpi esiserious ukuthi ulwa ama Uber namakhumbi. Mawucabanga ke lento izogcinaphi, iyaphi la iyakhona? Mangabe sithi ubuholi buthule bungakhulumi, buthulela ukuthi bulinde ukuthi bukhulume mase kufebani? Uhulumeni yena mayengayixazululi lento, ngoba phela uhulumeni uyena onamandla okuyixazulula yonke lento. Uhulumeni engakwazi ukuthi, uhulumeni mawukuthi ukuba khona kwama Uber kwaba into wrong, uhulumeni phela une right yokuthi engayisishofa leyo app, kuqalwe phansi yonke into. Makuwukuthi amakhumbi iwona wrong, une right futhi ukuthi angihlale wavala, ukuthi njengoba awavala ukuthi angathola ama permit, yikupha yini ahluleke ukuvala okunye, yini akwazi ukuvala okunye? Hey, wakhuluma mfowethu, futhi ukhuluma iqiniso lilodwa ukuthi uyedwa umuntu onesixazululo. Makuthuli yena uthi akwenzakaleni, ulindeni. Mfowethu, mina ngangitshela ukuthi makuthiwa sekuzoba nohulumeni wokubambisana, ukhona ngempela umehluko ozoba khona. Mina ngiyibona kuyifanela nje sisahlele khona exhaphozini ebesihleli kulona. Angifuni ukuqamba manga, ngoba nokhulumayo ukhuluma ehleli phansi, akekho okhuluma eya phambili. Manje uyabona, uma ngathiwa wena Mbomvu ukhuluma into ezonyakazisa abantu, funa wazi ukuthi after leyo nto kodwa kuzothiwa boshwa, ngoba kuzothiwa ususudla msusa violence emphakathini. Akubukeki ukuthi le violence oyisusa emphakathini ibisiza bani, ibilimaza bani? That's true, iqiniso lelo. Ayikho into ezokwenziwa ilelizwe esazosiza thina ngaphandle, ngoba nayo ama drugs lawa adayiswayo ngeke angadayiswa, ngeke bangawasupport, ngoba phela makunenkomfa izona mali ezikwazi ukufika ziyo cash. I-drugs phela imali yakho ihlala iwu-cash, angithi inkomfa ziyathengwa. Kuthiwa bayasishaya la abakabani, abaka TikTok, masilibiza ngesiNgisi ngcono, masilibiza ngesiZulu sithi isidakamizwa. Ngoba vele basivale, basicishe, singabe sisaqhubeka sikhuluma. Angithi ngoba phela sikhuluma ngento yabo abantu abakhulu manje, funa siyihloniphe we Nkulunkulu. Hayi, ngabe sofanele sizihlame eSouth Africa, bafowethu. Hayi, asilutho impela. Mfowethu, asidedele abanye abantu bakho. Siyabonga, Mboma kaMqhele, ngiyabonga kakhulu bhuti. Ngiyabonga kakhulu ama-gift kubo bonke abantu. Siyabonga, niphile. Soqhubeka sihlalela kwi-comment section silalele. Siyabonga. Bantu bakithi, sihleli nenkinga, asinaso isixazululo. Namhlanje besilalela insizwa eyisejele neseyibuyile ezabopheka ngendlela engekho right. Siqhubeke sithi kwavela inkinga yedakamizwa singenaso isixazululo sayo. Sizozama kodwa ukuthi sike sithole umuntu oyosilekelela from i-Department of Home Affairs, ngithi uDeputy Minister uNjabulo Nzuza, kuze sikwazi ukuthi sithole ukuthi leya department, njengoba inkohlakalo ingaka khona, sizwile kuthiwa eGermiston kushe ama office ase Home Affairs. Kungani uhulumeni wethu singabona abantu beboshwa, abantu abanika abantu bangaphandle ubuzwe kungafanele, nokunye ke okukhombisa inkohlakalo? Bakwethu, siyaphinda sithi ukuthula makwande, ayihlale phansi ibambe umthetho. Akuyona indlela yokulungisa isimo ukuchitheka kwegazi.